lento le ayibuyelela ivela khona manje shesh hambani nina la sheshani hambani ayihambe lento ayihambe ayishesh hambani you leave this body right now shesha come out woman hambani shesha hey hambani niyahamba noma niyahlala anihambi nifuna ukwenzani nithini anihambi nenzani niyahlala banithuma ukuthi nizokwenzani la bathi nizombulala nimbulalelani nimbakisani uzenza ukuthi uhlakaniphile nimfakeni no nimfaka inyoka khiphani le nyoka yenu ayiphume le nyoka ayishesh mbuyisele emzimbeni wakhe ke akabuyi mbuyisele ngithi mbuyisele emzimbeni mbuyisele sheshani mbuyisele emzimbeni mbuyisile in the mighty name of Jesus you're free ma'am in Jesus name let's all know okay hayibo all right come in Akeleni phansi nento engifuna ukuyibona mbekeni phansi in the name of Jesus lenyoka spirit of the marine esihlela asiphume asambe lo moya wenyoka ngaphansi kolwandle mambele mbuyiseni ke manje sheshani ayiphume lento ihamba khiphani le nyoka yeni ihamba cover her please name of Jesus nina la sheshani nihambe bani shesha hambani anginizwa nithi hambani shesha hambani buyisani lo mntwana buyela emzimbeni wakhe right now in Jesus name so right wazane nginibeke izandla nginibosise abantu abami you're free man kamfaki iselesele sibelethweni lo asheshe leselesele liphume lihambe aliphume leselesele khipha alisheshe khize aliphume leselesele lihambe asheshe leselesele leni right now in the name of Jesus yonke into oyenza iyophumelela kusukela namhlanje you're free man Awesome. In Jesus mighty name. Lo bamfaka umoya wezizwe. Let's assess. Hama lo. Opo baba. Opo baba. Abaka. Baba. Yebo sisi. Umama. Yeah. Unokungathi uyakhohlwa. Bana akakhohlwa lokukhohlwa kwakho kwenza ngathi ufuna ukhanjelwa ikhaya. Injalo sisi. Injalo. Amfaka umoya wezizwe. Okay. Lo moya wezizwe uzenza ngazathi umoya wobungoma. Injalo. Akusibo ubungoma. Lento labayiphephetile. Okay. Ngoba bamelene nempumelelo ekhaya leni. Eish. Sivele kuyabheda. Eish. Akubhodle lezizwe lezi abamfake zona. Ayibhodle lezizwe ihambe. Khiphani lezizwe lezi nimhlanyisa ngazo. Khiphani lezizwe. Ayiphume lezizwe. Ayiphume zonke ihambe. Nikhiphe nalamatsheketshe niwafakela ingqondweni yakhe. Amenza ngathi uyakhohlwa. Ayiphume zonke lezi zinto ihambe. Come out. Hambani. In the name of Jesus. Hamba imicrophone omnikeza lapha kubaba futhi.
Mbize ngegama baba. Manduru. Mbize futhi. Manduru. Manduru. Akekho emzimbeni bamthwebulile. La nimvalele khona. Mbize baba. Manduru. In the name of Jesus. I call you to come out. Buya. Nangoke. Mbize futhi. Manduru. Mbize futhi. Manduru. Teteleni. Manduru. Mbize baba. Manduru. Ustok. Manduru. Khona umuntu okumemeza. Manduru. Umemeza lo muntu okubiza. Umzwa ngapha. Manduru. Ustok. Teteleni. Unomuntu Uyangizwa? omemezayo. Qhubeka umbize baba. Uyangizwa? Manduru. Uyangizwa? Uyamuzwa lo muntu okubizayo? Uyamuzwa? Bheka ngala kubiza khona. Ustok. Uyangizwa? Cinga lo muntu lokubizayo. Manduru. Gila. Uyangizwa? Uyangibona? Uyangibona? Buya emzimeni wakho. Ubize kahle phinda lamagama oqeda ukwasho. Buya emzimeni wakho. Buya engqondweni yakho sisi. Ubani loya? Uyangizwa? Uyangizwa? Buya engqondweni yakho. Buya sisi, buya. Uyangibona? Uyangizwa no? Uyamuzwa? Uthini? Uthi ubuye. Bawukuphi kanti? Buya engqondweni sisi. Awuzazi ukuthi bawukuphi. Nokuthi ufike kanjani la wazi. Uyabona ukuthi uyahlala nomuntu sikhathi. Ungazi ukuthi uyazenzisa kanti akazenzisa kekho. Ubona izinto zibheda nasemakhaya nani plan izinto zingaplaneki ngeke iplaneke ngoba awuplan nomuntu uplana nalabo tokolosha babafakela emzimbeni. Lingiqeda inhliziyo ngoba bengithi nangimtshela into ne sizwane nangibuya uchintshile and jazi sengimane ngithi ngibaba sesingeke. Sukela namhlanje uyoba nonkosikazi ekhaya. Thatha unkosikazi wakho baba. Amen. Uyizothatha unkosikazi wakho. You're free, ma'am. In Jesus' name.